Bekungomunye umzuliswano phakathi kososeshini bamatekisi Santaco neNational Taxi Alliance kanye nomnyango wezokuthutha. Namhlanje ekseni balayisha abagibeli abagcwele bakhala nangokuthi sekungamahlandla amane ungqongqoshe wezokuthutha ufikile Mbalula ehlehlisa imihlangano oqhamuka nesisombululo kulolu daba. Isikhumulweni samatekisi ibhara eSoweto amatekisi abelayisha agcwalise abagibeli ke bathi akukho emandleni abo bazokwamukela abatshelwa kona kepha ke bathi konke lokhu kubeka impilo yabo engcupheni. Mina into engibonayo yokuthi amatekisi agcwala izosibangela inkinga ngoba sonke sinje, we don't know, we are from different places and people asazi ukuthi omunye uphethwe yini omunye uphethwe yini, but if ever this thing is going to go on, it means that we are spreading this coronavirus and then sinenkinga as a whole, because as in a choice we have to just obey to the laws zabo, because they say Izikhumulweni zamatekisi aseGoli Brigade neNorth iningi belisaqhubeka ukuthobela umthetho ukulayisha u70% abagibeli. Umphathi weBree Taxi Rank uMoses Zondi uthi bazolinda umnyango wezokuthutha ubazise ukuthi iphindlela okufanele basebenze ngayo. No, isinqumo oshameni bethu bathe mangabe besibabuza ngalento ukuthi sisebenze kanjani namhlanje. Base bethi ke cha, thina asilindeni isinqumo sika Minister uBaba Mbalula. Singazenzeli nje into engesiyi. Epitoli esikhumulweni samatekisi Prince Lou esilayisha abagibeli abahamba amabanga amade siqalile ukulayisha abagibeli abagcwele. Iningi labagibeli libhekise amabombo eSwatini kanye naseMpumalanga. Umshayeli wetekisi uGeorge Sikhosana uthi konke lokhu bakwenza ngoba bebuyisa imali ebalahlekele ngenxa yeCovid-19. Lesi sifo asikenziwa yithi baba. Uhulumeni uqinisile makathi fanele sisivikele. Kodwa sizivikele nathi bangasithathi basikhweze phezulu kwabantu bamatekisi. Lesifo asiso sethu. So nathi asisebenzeni njengamanye amakhampani siqhubeke siye phambili. Ngoba amakhampani avuliwe kumanje bafuna ukuvula izikolo zabantwana abancane. Bavule notshwala kuthi ukuthi utshwala ubaluleke ukudlula umsebenzi wetekisi. Nayo into esicakayo. Ungqongqoshe wezokuthutha ufikile Mbalula uthi angeke nje abe nomhlangano nabemboni yamatekisi ngoba bayimpi abafuna ukuhlala phansi bakhulumisane ngendlela eqondile. Andilwi nabantu abangonoteksi. Andikho emfazweni. Injalo njoku andizimiselanga uyingena lo mfazwe. Uba ikhona dithi chithani lawo manzi akho nkuku izawuxhelwa apha. Andizi, I'm not coming to that fight you are inviting me to. I am not coming, andizi. You can do whatever you want, andizi bobaba bamateksi akitli. Don't invite me to a fight, I'm not coming. We've got bigger things to fight for in this country, working together. I'm not prepared to fight with anybody over nothing. Izinhlangano zabamatekisi zithathele sinyathelo nje ziyaqhubeka nokwanda izibalo zabatheleleka ngeCovid-19 eningizimu Afrika. Kanti bekuneziwombe lapho abagibeli bebengafakwa khona izibulali magciwane ngaphambi kokuba bangene etekisini. Akwaziwa ke ukuthi yipi ezogcina eligobile uphondo kulomdontsiswano oqhubekayo nobukeka manje usubeka engcupheni impilo yabagibeli bamatekisi.